Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele asibingelele enhla nasezantsi impumalanga nasentshonalanga nibingelelwa ishide lemhlopho MC Pholobas bathi ufuza fulela mashema hlangatha azoshumayela propaganda yasabeko sixibise singasuki lamani laduma lamthatha umfana obeqamba amanga kunjalo ubani lo iningi ke liyasibuza liyasiphendula lithi long time long what kuningi nje abakushoya abantu bathi hayi bo kwangathi umzinto nje lo kwangathi inyanga yethu nje lo kwangathi ugobela wethu nje lo kuningi nje abantu abakushoyo abanye bathi hayi inceke yenkosi lona uyena mholi wethu lo bayazika abantu abaningi ukuthi udokotela umzinto uma efikile ku Siyaviva TV1 impela kube besothi iphekwe ngokuntshontsha bebizochitheka bugayiwe kodwa ke sibasa umlilo wequbulo ohlelweni iziko labelaphi kwi-channel yakho yamba phambili umabona kude wakho uSiyaviva TV1 dokotela omkhulu asikubingelele ngenkulu intobeko siphinde futhi sisho ukuthi asibingeleli wena wedwa sibingelela nohamba nabo ngalesi sikhathi uzokhuluma ukuphila kubantu sikuphithuba ubingelele nase South Africa sibingelele kakhulu Pholobasi sibingelele kakhulu kubathandi nabalandeli beSiyaviva TV1 sibonga kakhulu ithuba esilitholayo ukuba sikwazi ukuthi namhlanje sibe ingxenye yalomabona kude omhle kakhulu iningi labantu ke liyazibuza liyaziphendula lithi umzinto ungomunye bodokotela esaziyo ukuthi uneqhaza elikhulu alibambile kubantu ababukela uSiyaviva TV1 bayakhweleza abaphesha kwezilwandle nabasentla neAfrica bathi umuthi akabingelela iSouth Africa kanjani ngoba nathi uyasilapha khona siphesha kwezilwandle dokotela omkhulu ngale kokupholisa amaseko ngiyafisa ukuthi siqale nje ngqo ezintweni ezimqoke izokwenza umuntu kade ethi usangidukela akubona ukuthi namhlanje kuyisibusiso ukukubona futhi amadlozi akuba mbhekile inombolo zakho nendawo mhlawumbe abantu abangakwazi ukukuthola kuyona nangendlela nje osebenza ngayo ekuthenini utholakala kanjani ngamaxhumano sibonga kakhulu Pholobasi uDr Mzinto lo mavula kuvaliwe ngiyatholakala eThekwini eMansele number 110 Kumngeni Road ngiphinde ngitholakale kuyizinamba ze call center la isisiza kakhulu abantu khona inamba yakhona ithi 031 023 0512 asiphinde kahle ke 031 023 05 12 bese kuthi cellphone ungangena kule u076 66 48 114 udokotela yes 076 66 48 114 yes indawo kuseyiyo leyo eMansele kuseyona eMansele eThekwini lokho njalo kuprovela iSouth Africa yokuthi awunconywa nje ke ngoba abantu bekuncoma ngoba behlambe ukuthi bayenza nje bakuncoma ngoba ubambelele ezikhonkwaneni solokhu wahlala kule ndawo ukukhombisa abantu nokukhombisa izwe lonke ukuthi wena awuyona inyanga ekuthiwa namhlanje naya lapha kodwa uyalapha ngoba ubizwa abantu mhlawumbe uyokhonzisa mhlawumbe uyolapha emzini yabantu yahlukahlukene noma uyibona bazicelela ukuthi thina sesumthamo othile eCape Town ungakwazi ukusondela dokotela sesumthamo othile eGoli kanjalo ngokwama province ngoba siyazi ukuthi umsebenzi wakho ubuye ukuhambisa kodwa isizinda sakho awusiguqulo oqinisekisa ukuthi uyi-originally uyawuqonda umsebenzi wakho dokotela Mzinto ngiyafuna ukuthi silandise umuntu wesifazane one problem nje yokuthi nanoma ngabe yini athi uyayizama ayinyakazi isimo esihamba sivela kubalaphi bendabuko esithi wenza iphuthe esemncane mhlawumbe wayina 18 wayina 23 wamane wahushula umntwana ake sikhulume ngomuntu wesifazane ozithole ephuphunyelwe isisu wangasinaka noma ohushule ngenhloso ethi uvikela izinto ezithile kanti useyifaka inyakanyakeni ukuthi akuzolunga lutho kusasa Pholobasi sibonga kakhulu ngiyafisa ukukhuluma ngaphezulu kwalesi sihloko sosibekile ukuthi wonke umuntu wesifazane oke wayithola ebaphakathi kwaleyo ngwadla fanele azi ukuthi iyalapheka leyo nto
Iqiniso eliningi lithi khona besifazane namhlanje asebethi kube kuthiwa ngangazi ngabe angizivumelanga lesiyasimo noma leyanto ukuthelo ukuthi ngenze leyanto. Isizathu esimenza asho kanjalo bala iminyaka ukuthi lo mntwana ngabe manje usenaminyaka emingaka, ngabe uselusizo kumina futhi ngabe uselusizo nakulaba abamlandelayo. Bese kuthi okwesibili usebuka izinto ezenzakala empilweni yakhe. Mayithi uyangapha bafike bathi nansi into evelayo, athi uyayilungisa mayangapha kuthiwa futhi nansi into evelayo, aze abe nokuthi kanti lo mntwana akalungiswanga yini ngendlela efaneleyo. Ngiyafisa ukuthi ngithi umkhiphe ngenhloso nowayiphumela bonke laba bantu banaso lesi simo sokuba into zabo zihambe zibe nokwenganyelwa ileli thunzi elibi elivuka phakathi kwabo. Labo bantu ke lukhona usizo labo babantu awungifisa ukuthi bangayivalile ekhoneni, bazi ukuthi usizo likhona. Enye into Pholobasi okufunakala abantu bayiqonde ngaleso simo, akusiyena wonke umuntu okwazi ukulapha leyo nto. Inkinga ukuthi sonke uma singabelaphi siye sithi kubantu into siyakwazi ukuyenza kanti sesibona iparish ukuthi lizosibalekela iparish. Number 1 Pholobasi fanele sikhulu siqonde into ethi kusuke kukhona umphefumulo ophumele ngaphakathi esibelethweni sowesifazane. Manje awukwazi wena ukulungisa umntwana bese uye kumphefumulo uqhubeka uphile ngaphakathi kwalowesifazane. Angithi manje into eshabe lapha abaningi khileyo balungisa ilata, balungisa igama lomntwana, balungisa zonke izinto zomntwana basholeze edalweni, kodwa umphefumulo womntwana usale ngaphakathi kumuntu wesifazane. Iyo ke lento edala ukuthi abanye athandane nomuntu meka umuntu wafuna ukuba serious ngaye bese esekuba nezingxabano zidalwa yilowa mphefumulo ongakhishiwe ngaphakathi. Abanye uthola ukuthi make walala lo muntu wesilisa akasabuyi ngakusasa, yilowa mphefumulo ongaphumile ngaphakathi. Ngoba number 1 ngesikhathi siyiphumela usalile umphefumulo kwaphuma lokho okuphumile ngaphandle. Ngesikhathi kwenziwa lokho kobuchwepheshe usalile umphefumulo bakwazi ukukhipha lokho abakhiphile ngaphandle. Ilo mphefumulo ke oyinkinga abelapha abaningi ke obashayayo ke odala ukuthi uzohamba belapha beze bebe modern 6 bekwenzisa into eyodwa futhi bekwenzisa ngendlela efanayo. Manje ubavula kuvaliwe ke unconywa kakhulu kulelo side ngoba sifike silungisa umntwana, silungisa ilata lomntwana, sishweleze idalweni bese nalo mphefumulo ngaphakathi siyawukhipha ke kuyimfihlo ukukhipha. Akwe uyabona ukukhipha kuyimfihlo. Kodwa imfihlo yakhona imfihlo yakomoya. Yabona lo nto ngifuna ukuyibeka nje lapho, angizokufundisa abantu kanjani ngithwasisi lapho, kodwa ngifuna ukuthi nje kuyimfihlo yakomoya yayizwa lonto ukuthi ukhishwa kanjani. Ayikho into ethintwayo kumuntu wesimame bengaze omashansana sebegijima ngoba sebezwa le video sebethi ukuthi hayi uyakhishwa bese sebethinta abantu besimame. Cha, awukhishwa ngokuthintwa, ukhishwa ngosiko olithilo la komoya. Siyathokoza. Dokotela omkhulu, ubona ngithinta isihloko esifana nalesi ingoba kunomunye wesifazane oye wafika lapha kwaSiyaviva TV1 ngelinye ilanga nje wayizele izinto ezithinta lezinto zama leadership and so forth inganyana. Uthi ngelinye ilanga woke nje uphumela ubala utshena abantu ngesehlo esake sangehlela esihle esenziwa uDokotela uMzinto. Mhlambe kuyobaleka ukuthi ngelinye ilanga before uxoxela abantu ngalesehlo umbuzo ukuthi laba bantu abathi bona hayi thina siyakhonza nje singamaKristu umuthi siusaba kabi, mhlambe yena kungani khona ba amaKristu abantu kodwa still benyathele befike kuyena befike besebenze nanoma ngabe yini ayisho yini le yanemfihlo ukwazi ukuhlanganisa ubungcwele obuthinta ubuKristu kanye nezinto zesintu ezithinta ukwelapha. Mina mangambuza leyo nto ngobani uthi ingoba mina ngisindisiwe mina
angukho umuthi engisengawusebenzisa ngaphandle kwamzinto futhi nakhona ngawusebenzisa kwaba kanye kwavuleka yonke into yami. Iproblem enganginayo mina ngangiphelelwa ukuthi ingane ehlala esiswini sami ayihlali. Okwesibili umuntu engithi ngiyamthanda asuqedwe 6 months. Engimithisile noma engangimithisa kodwa umzinto namhlanje ungenze ngaqoka iring uyayibona? Kanti mina hayibo. Ye madoda idaba lingaka. Mhlawumbe siyithinte nayo le dokotela ukuthi laba abantu abathi bona umuthi awubasebenzeli noma bakhetha inkosi ndawana thizeni noma bangamaKristu uqobo. Mhlawumbe lezi icapha zalapha kwamavula kuvaliwe zivulelwe wonke umuntu and iphi recipe oyisebenzise ukulekelela nalomuntu othi mina angithandi ukubonakala ngisesimeni sabantu ekuthiwa bangabalaphi bendabuko. Phaloba sisibonge kakhulu mfowethu lelo daba solithintile. Baningi kakhulu abantu esesibathinte ngezandla sabathinta ngokwemfihlo yamakhambi into zabo zalunga. Yes. Mhlambe ake ngibeke kanje. Inkolo either eyobuKristu either yesintu. Inkolo izimele kumuntu. Okay. Bese iba nerole eyidlalayo kumuntu. Yabona lo. Uyabona umthandazo uwodwa nje. Ungavula izinto eziningi kumuntu. Kodwa kube khona la kubonakala khona ukuthi nakuba sekuvulekile lokhu nalokhu. Kodwa kusekhona okungavuleki. Yabona lonto. Lapho ke osekufuna khona ukuthi kuvulwe ngamakhambi. Either kuvulwa ngesuwasho, either kuvulwa ngechibi, either kuvulwa ngomuthi. Kodwa into ebalekile kumuntu ukuthi umuntu ayifunde into ethi zonke lezi zinto eyilekelela abantu ziphefumulele uNkulunkulu, ziphefumulele uJehova, waziphefumulelela ukuba zibasiza abantu. Incwadi kaJohn chapter 9 iBhayibheli lenkhuluma ngalo. uJesu uhamba nabafundi bakhe sebembuza abafundi mabebona insizwa ababelokhu beyidlula ingaboni emehlweni. Sebeyadabuka bayambuza. Bathi Jesu sicela ukubuza ukuthi ubani owonile njengoba lonempumputhi? Ingoba kone yena noma ingoba kone abamzele. Kusho ukuthi abafundi bakaJesu bekade bene clear understanding ngokwesifundiso sika Jesu. So ukuthi kunabantu ababoshekelwe izinto nabantu abaphila ngaphansi kweinkinga ezithile ngenxa yokona kwabo. Bese kuba khona labo abaphila ngaphansi kweinkinga ngenxa yokona kwabazali babo. Lento ebizwa ngegeneration curse. Ukhondolo lozalo. Yabona lonto. Alright. Mhlawumbe ke usethi kuJesu mamphendula oyebaphendula usethi no akonanga futhi nabakubabonile kulesi simo. Kodwa uNkulunkulu omenze ukuthi abe kulesi simo. Akekho futhi umuntu oyomsiza lo muntu. uNkulunkulu kuphela oyokumsiza. Mhlawumbe pholo basake simsize lo muntu ozobuka le video. Sikhulume sigcile ngalento lesesingena kuyona. uJesu into aseyenzile lapho wangenza okufana nokaBartimeyu. Owathi mbizeni amehlo aBartimeyu avuleka. Wengenza okufana nokwempumputhi ezazi u10 owafike wayibusisa wasethambani niyozibonakalisa kubapriest. Wangenza futhi okweyishosha owayibeka izandla wathi ukukholo kwakho kusindisile. Kodwa kulensizwa uJesu into ayenzile waphimisa amathe phansi wasexova udaka. Yayizwa lonto. Kusho ukuthi kwase kuba nesitaputapu asesiphathayo njengamanje. Wayesesethatha lesi sitaputapu wagcoba wona amehlo. Yayizwa lento. Yayibona ke le symbol yande isimboli yasebunyangeni. Ukuthi uma ufike enyangeni unesitaputapu mhlawumbe sizohlanganiswa bese uyagcatshwa ngaso. Mhlawumbe sihlanganiswe bese kuthiwa no uzogcoba sona mhlawumbe mayokwenza into ezithile. Yayizwa lonto. Wayesesemgcoba lesi sitaputapu wayesesemthuma emfuleni. Yabona lonto. Le yankulumo lena ayikho spiritual. Asika lokho sidlala ngabantu sithi spiritual speaking. There was no spirituality there. There was life
thing yabona wayesesemgcoba wasetha kogena emfuleni wasesengena emfuleni umephuma lensizwa amehlo ayo ayisevulekile uyabona nothi uJesu lapho wenzani wayetshena abafundi bakhe ukuthi umoya nemvelo uNkulunkulu ayidalile kune combination ekusizeni umuntu khona umuntu ozosizwa ukuxovwa kwalolu daka kuphele lapho kodwa kukhona lo ozodinga ukuthi luxovwe bese thunywa emfuleni ayongena emfuleni yayizwa lonto yingakho ke kuba khona ikhathi kodwa angithumanga lapho kodwa nje ngicela ukugcwalisa lenkulumo ingakho kuba khona ikhathi umavula kuvalo lapha hambisa khona abantu ePophomeni kukahle lapha hambisa khona abantu olwandle ngoba lezi taputape esuke sesibanikeze zona zisuke seyidinga manje ukuthi ke akiwe emfuleni usho ukuthini ke lokho usho ukuthi uJesu wamgcoba lento wayesethi khona inhlambuluko okufanele iyenzeke ukuze isimo salomuntu sikwazi ukuthi sibe right ngame amagama akhe mhlambe uma singaqedela kahle pholo basi lento oqeda ukuyibuza into ethi abantu kwamavula kuvalo ingakho into zabo zilunga ukuthi sithinta ingqikithi yomuntu imvelaphi yomuntu bese siphinda sithinta umsuka womuntu okuNkulunkulu bese siphinda sithinta imvelo uNkulunkulu asinikeze yona ukuba kusizakale abantu uzothi noma sesibheke ngasemaphethelweni dokotela kodwa ngiyafisa ukuthi before mhlawumbe uphendule lo mbuzo wami uthi ukusihalisela nje ngama product angalekelela umuntu ekuthengeni yena ongakayi afford imali ethize eyenza ukuthi mhlawumbe umuntu akwazi ukusizwa ngoba waphuphunyelwe isisi noma mhlawumbe ngoba wahoshula isisi noma kunolunye nje utalati yabhekene nalo oludinga ukuthi aqale benamasenti enele kuze wena ukwazi ukumsiza siyazi ukuthi awuduri kangako kodwa izinto zakho ziyadura mhlamba ngichaze lokho kubantu ukuthi umavula kuvaliwe akaduri ngani zakwethu izinto zakhe ezidurayo futhi akusho yena kusho abantu abamhambayo bethi mapholo ngithuka isimanga mina lapho uyakwazi ukuxhawula isandla nje ubeke noma 100 rand phansi enkonzweni noma ubeke noma 10 rand noma ubeke nakakushayela umthetho kuleyo nto umehluko ukuthi mase kuyiwe intweni ezizoqaqa wena manje showcase lapho kuzoyifica idura into kodwa yena akaduri bese ngidida ngigcine ngiyibambile uthi into yamathe dokotela ananyathiselwe noma agcotshwe kothile emehlweni uzothi omunye umuntu ukunyanga vele ebudelelekile namathe manje mangakufela nje ngawo singaxabantu engasuka umphansi into edelelekile iphinde ixutshwe nenhlabathi edelelekile kodwa abantu engenza uma behamba emhlabeni abayogcina kuyona futhi leyo nhlabathi so ngikuphila ngikhona ngisekuthenini mhlambe okade buka ukuthi ayini inyanga into enjani kodwa akasibuke lesisifundo uphinde usiveze sokuthi kwathathwa amathe into omunye onyanyayo nodaka kwaxutshwa kwaudaka into wonke umuntu ayibukela phansi but nayi ke la ikhona silandise ngohlobo mhlawumbe lama product noma amathathu ungathinta einsizweni naseyintombini egamerweni uphinde futhi uthinte ekuthenini umuntu akwazi ukuziyakaza nje engafikanga kamzindo ngabe uyakhoriyelwa noma uye emakhemesi athile uzositshena wena uphinde futhi usithinteleke nasentweni ezokwazi nje ukuvula into yomuntu engakafiki kuwena uthi at least uafford noma imali yebhavu la kwamzindo sicela usithintela nje lapho phela base sibonge kakhulu baba njengoba usuthintile ukuthi ziyadura izinto esiziphethe kodwa mina siqu angiduri kukhona umuntu akafike kumina ekhala ubone ukuthi lo muntu lona mangathiwa umbuyisele emuva vele ithemba lakhe bese likumina omunye uthola ukuthi ungiphuphile ubone ukuthi lo muntu lona nokuthi afinyelele la kumthathe isikhathi abantu abanjalo ke sihleze sidila nabo alright mhlawumbe izinto engayithinta ezimbalwa esinazo nginenduku laphana ebizwa ngomhlaba ungehlule igama layo umhlaba ungehlule induku lena engiyinikezwe isalukwazi sasekhako mama okuyisona esihlala sivela ngezinto ezinhle eyisuke zizolekelela abantu kodwa egabeni ezithile zempilo umhlaba ungehluleke wona usiza kakhulu ekususeni isinyama nase kususeni isichitho nase kususeni
izinto eziphosiwe kumuntu. Okay. Ngabe ungowesilisa, ngabe ungowesifazane uyakulekelela. Unemigomo yakhona ke ukuthi uzosebenzisa kanjena na kanjena na kanjena kodwa nje ibhodlela la khona uthi uliqeda ube usubona nobe ngakubingelile sekubingelela ngoba abantu udokotela bayayisaba indaba yemigomo mhlawumbe asicacise ukuthi uqonda imiyalelo la i-instruction uma ngikhuluma ngemigomo ngikhuluma nge-instruction yes. ukuthi kufanele mawuyisebenzisa kube ukuthi uyayithiba okay. ekuhlanganeni nopartner wakho okay. ngoba phela into esuke ibalekile ngithi usuke ukhipha lesi sinyama sokuhlula lo mhlaba yayizwa lonto manje ke lento ke kufunakala ukuthi ubone umehluko uma uyisebenzisile ilo mgomo ke yakhona yabona lonto ya njoba uthi umhlaba ungehlule indule esiza kakhulu umuntu othi sekuhluleke zonke izinto esengiyisebenzisile kwelami igazi mina nomuntu mina ngisebenzile aze asho kanjalo athi mina ngisetshenzelwa lutho akakafiki kamavula kodwa mase ethola umhlaba ungehluleka impilo yakhe iyakwazi ukuthi ibe inhle kakhulu iya uyakwazi ukuthola umuntu noma ngabe kuthiwa ukuphi uyakwazi ukukhoriyelwa mayifone nje ngqo kulezi inamba zethu zase call center usizo uyakwazi ukulithola u031 023 05 12 031 023 05 12 yeah noma angathinta eyecellphone mhlawumbe ngayithinta nalena ka 072 072 68 60 740 072 68 60 740 yes. Uselapho dokotela omkhulu yeah uPephu Spar uShoprite ama-cash send kwamzinto awasebenzi no asiwasebenzisi sine account yethu eqondile nje okufanele mawusifonela sikunikeze yona usebenzise yona uma unesimo sokuthi uthola ngathi awu nanga umzinto esekhuluma ishangane noma iswati noma ini ngcono ungalwela ukuthi imali yakho ungayifaki uzofinyelela esigabeni sokuthi uthola into eyiproof ukuthi uye mhlambe ngayi-video call noma okunye azokuraiser yena okumqoka iproof ebaluleke kakhulu ukuthi nakuboke esebenzisa inamba ze-cellphone kodwa bengithanda kakhulu mina ukuthi ungawusabi u031 023 0512 yes ngoba yona iyohleze ingene endaweni eright ngeke iziduke yes yezo lonto yeah bese siba nembiza ebizwa ngomkhucululo umkhucululo wezifo imbiza nje sisize kakhulu abesilisa nabesifazane umuntu onenkinga ama gallstone umuntu onenkinga kashukela ye-BP umuntu onenkinga yomhlume iyalekelela kakhulu umuntu othi yena unento egijima esibelethweni sakhe abantu abahlushwa mhlawumbe inkinga zeyibeletho iyabaklina iyabalekelela kakhulu ayihambisani kodwa nje iyenza ukuthi uma yochitha amanzi kube khona umsebenzi owenzakalayo igeze negazi lakho igazi lakho libe lihle yeah bese siphinda futhi siba nalo ibhavu likamavula kuvaliwe ibhavu ke likamavula kuvaliwe noma ngabe kuthiwa inini ungakwazi ufike ulithole leli bhavu leli uthi wena nje ngizofuna ibhavu kanti njalo ngolosibili nangesonto zinsuku ezigarantiwe lezo ukuthi ngisuke ngikhona ngolosibili ngisuke ngikhona ngenzisa ama 1-on-1 futhi nazo lezi inamba ziyakusiza mawuthona ngifuna ukuzohlola uzobheka isimo sami ngolosibili ngisuke ngikhona ngenza nje yonke imisebenzi esikhuluma ngayo njengoba sikhuluma la bese siba nazo izinto futhi zenhlanhla izinto ezivula inhlanhla ama oil athile athakiwe ngezithako ezinhle zokuvula nje inhlanhla ya kube khona nokusiza igceke izinto ezigijima egcekeni ukuthi kuyixosha yabo kube khona nokulekelela umuntu ukuthi abe nogazi ekusebenzeni emsebenzini abe nogazi nakubantu nje aphila nawo bese bakhona nokulekelela nesidalwa ukuthi isidalo somuntu simbheke ngoba enye into ekhona la okokuthi
abantu kukhona into okufuna labayazi ukuthi isidalwa sakho siyadinga ukuthi uhlale usisondeza kuwe okusisondeza ke kuweke kunezinto ezithile ofanele uhlale ube nazo yabona lonto njengomuntu ngoba kukhona ukugango okuthile ongenziwa ngabantu khona ukugango okuthile ongenziwa uwe bese kuphazamisa nesidala sakho zikhona ke lezo ihlanzi eziqondene nalokho ngiyazi dokotela ukuthi kuningi kakhulu obungagraze noma obungasharela kona njengalesi sikhathi samanje kodwa ke ngenxa yokuthi abadidiyeli bahlale behlele njalo eqolo bethayi mapholoba sekwanele la asithembise umbukelo sekhaya ukuthi na kanjani uma efisa ukuqonda izinto eziningi nje ezithinta uma vula kuvaliwe udokotela umzinto qinisekisa ukuthi uyithinta lezi number zombili isikakhulukazi le ethi 031 023 05 12 iyona number esithinta kakhulu leyo kuze uzungangenisho esikhotheni noma esigodini ngiyafisa ukuthi before sivale ngikuphi ithuba lokuthi mhlambe ushiye amazwi akho okugcina kodwa angiqale ngikubalulele ukudokotela omkhulu abantu bayakuthanda Dr Mzinto kuhlula noma amaphekula ku left na ku right ekhona ngoba kulomsebenzini owenzayo uma umuntu exakile kubonakala ama queue ebheke kuyena kubonakala abantu bemncoma ku left no right kuye create nje ama fake account ebemaningi ayokubhixa ngezinto eziningi ezahlukahlukene kodwa khona abakushayela ihlombe kuyona kakhulu abantu bathi uma singambonanga kulo mabona kude simbona kulo mabona kude masingamzwanga kule radio simuzwa kule radio awuyena umuntu oguquguquka kalula uyazimelela into enosuku uyitshale kuzona so bayamthanda abantu umuntu onjalo okwesibili banento ethi hlasintwe abantu ake beteste nje ngeibomu nje lento ethi qonqo kwaMzinto lapha eManselo abona ukuthi ngabe isithombe akade esixoxelwa abanye abantu yiso yini bathi ake ungakhuluma ungabuyi khona kusukela manje mhlambe ngifisa ukuthola nje ukuthi unaziphi ke inhlelo ukuya phambili ngoba sibheke ko December abantu bazofuna ukuba abazofuna izipeshali ngale kwalokho abantu bafuna izinto ezithinta amanani aphansi ngale kwalokho abantu bakufunela eduze iziphi inhlelo ezikhona mhlambe nje ngikuphe only 1 minute ukusho ukuthi hayi ngase ngibonakala kwiprovince ukuthi noma lapha esigodlweni mawufika uthi ungibone ku Viva TV1 uzofuna into ukuthi ngenze kuphulela u50 iziphi mhlambe inhlelo ezikhona nje kusuka manje kuyaphambili Pholoba siyabonga kakhulu baba njengoba sesibheke ku December kade ngisemthandazweni nginama email nginezicelo eziningi zabantu ngase ngifika la khona engithi cha ayiphenduleke izicelo zabantu njengoba sibheke ku December abantu base Eastern Cape abangilindele bazongibona eEastern Cape abantu base Cape Town bangilindele abantu base Goli bangilindele abantu bakwaZulu bazongibona iviki neviki ngizoba nezinhlelo zalama province ukuze ngifinyelele kubona abantu kuningi kakhulu abantu abazokwazi ukuthi basizakale kukhona kanti futhi abantu baseThekwini ngiyatholakala futhi na kwiredo mhlambe ngiyatholakala Monday to Thursday angazi noma ngayo Inanda FM ngo10 kuya ku11 ebusuku ngitholakale futhi ngo5 kuya ku6 ngiphinde ngitholakala kwiredo yaseMthatha iUCR ngo11 kuya ku12 sengisho ukuthi indawo nje esizibalayo esizozama ukuthi sesigijima abantu bekwazi ukuthi besizakala abantu ngiyacela ababalekela ama fake account kwiFacebook I'm not active kwiFacebook mhlambe ngizonzwa wena amapholoba ngibe active kodwa angikho active akekho umuntu ongathi uphendulwa yimi size sikhuluma indaba ukuthi ake ufaka imali kwaphepha wafaka imali kuphi nakuphi angikwenzi lokho abawabalekele ama fake account mawuyibonile iaccount yami buka lokho okubukayo kodwa imali eyisheshayo okuthiwa nansi imali esheshayo uma vula kuvaliwe uDr Mzinto akakwenzi lokho ukuphatha izilwane ezithile ngikhombisa amandla enginawo ngezilwane angikwenzi lokho abantu abawabalekele ama fake account
kodwa bengasondela bezoxhawula umjuluko asibonge dokotela sibonga kakhulu Ningizimu Afrika sibonane kwivideo elandelayo